Nginibingelele bantu bakithi, ngibingelele iningizimu yonke, ngibingelele phezulu nasezansi, ngiyabingelela kakhulu. Namhlanje ngizothanda nje ukuthatha leli thuba kafushane njena ngiza nezindaba lana engifuna ukuthi nginxwayise futhi kuzona. Kunezinto okay. Kunesimo la esike sibambe umuntu empilweni, uthola ukuthi unama-piles ngesingisi, ngesizulu kuthiwe umhlume ke lowo. Leyo sigulo lesi esinjalo, lesigulo kakhulu sivama ukuthi sibe sesimeni sesiso sakho sangemuva endaweni yokuzikhulula, lapho senza khona ukuthi kube nzima mangabe kuthi kufanele ukuthi uye endlini yakho yangasese uyozikhulula, uzikhulule kanzima. Siyalapheka ke isimo esinjalo. Uyayithola nje imbiza ozoyiphuza ibese ihamba leyo mbiza iyoshisa leza zilonda noma leza insumpa lezana ezivelayo laphayana, kuphole ngaphakathi kuze kugcine sekuphola nangaphandle, kuba kwesinye isikhathi uyayithola ukuthi ihambe lento lena ize igcine isiphumela nala ngaphandle. Bese isiphumele nala ngaphandle isuke sinzima ngohlobo lokuthi kufanele isisu sakho sihlale sithambile, ngoba la sike saqala sangazi ukuthi siyaqina khona into indle yakho yangathi ithanda ukuqina, kuba nzima ukuyozikhulula kangangokuthi kwesinye isikhathi uzogcina ubuyile ungazikhululanga nhlobo ngesimo esinjalo. Isimo esinjalo kwesinye isikhathi abantu imbambe lento, umuntu mengabe esanda kuthola ingane, kwesinye isikhathi kuba uqhuma ngalesikhathi uthola ingane ubeletha, iqale lapho lento lena ingabe saphela. Omunye uthola ukuthi kuyisimo semoya ethize, isimo semoya siyakwazi ukuthi sihambe bese sikubangela isimo esikanjalo. Uthothi mhlambe kunegobongo lithile ekufanele ulenze, manje labantu abadala abahlezi kuwena bagcine sebekwenza ukuthi uze kugcine sekuba nesimo esikanjalo. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi indaba yabantu abadala yinde ngohlobo oluyisimanga, angeke uze uyiqede, ngoba kwesinye isikhathi uyayithola ukuthi unento eyokukhukhumalelwa isisu nje, uzogcina ngempela usunesisu esikhulu esihlala sigcwele, usuthi into ongayazi, esihlaba siyikona konke. Kwesinye isikhathi uzitshela ukuthi wena unama-ulcer, kanti akusiwona ama-ulcer lawo, yinto ebangwa abantu abadala. Sekuyindiki lelo, indiki lakho seliphezulu ngale ndlela yokuthi selidinga ukuthi ulenze ulungise phela ukuze kwehle lesi simo sakho, lezinto zakhe ezikuphathayo. Wena utshela ukuthi ayishuthi sengithakathiwe noma mhlawumbe sengidlisiwe, kanti cha, isimo sabantu abadala. Ngizama ukuchaza ukuthi ama-piles ayabangwa ayisimo sabantu abadala, ugcine wena ungasakwazi ukuyozikhulula ngendlela efanele. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi uzoyithola imbiza kumakhosi ukhwashube uyiphuze ingakusebenzeli, kanti manjena kufanele wenze leli gobongo ukuze kulapheke lesa simo lesiyana. So kufanele kakhulu siziqapheleke izinto ezikanjalo, ngoba into iyegulisa wena uyibheke ngenye indlela, kanti futhi iyenzeka wena uyithathe ngendlela kadokotela, kanti ayiphelelisiwe kulaphana kudokotela. Indaba ingalana ezimpandeni zethu. Sikhumbule phela ukuthi thina siyabantu, abantu bomdabu, kunabantu abadala ababekhula emhlabeni benezinto zabo, ababefisa ukuthi ngelinye ilanga zibe ukuthi. Umuntu omdala mehamba engasilungisanga leso simo, noma ehamba esilungisile, uyayathanda ukuthi noma sengale aphinde futhi adlulisele phela esizukulwaneni sakhe, ngoba usuke nenhloso lapho yokuthi ufuna ukuthi izingane zakhe ziphile kahle, impilo iqhubekele phambili, impilo ibe yinhle. Ingakho-ke kuzohamba bese sivela izifo eziningi, izifo esingazazi ukuthi zihamba zivelaphi, kanti manjena yilo wamuntu omdala phela ufuna lento yakhe ukuthi ayiqhubekele phambili. Kufanele siyibheke ngendlela kadokotela, siyibheke nangendlela yesiZulu ukuze sikwazi ukuthi phela siphile kahle, impilo yethu iqhubekele iye phambili. Ngiyabonga kakhulu nisazobukela endaweni zonke lapho enibukela khona umakhosi ukhwashube lo. Inamba yami iyona lene lapho ngezansi, iya-WhatsApp, iyafoneleka, iyatholakala ku TikTok, iyatholakala ku Facebook.
iyatholakala futhi naku-YouTube. Ngithanda ukundlulisela nje lesi simemezelo samhla ka-5 May kuyona le nyanga le phezulu. Mhla ka-5, umhla ka-6, umhla ka-7 ngizobe ngilaphayana eSoweto eProtea Glen. Abangidingayo bangangifonela, bangi-WhatsApp-e, bazame nje ukungithinta indlela zokuxhumana nami ezintweni abazidingayo. Sikwazi ukubonisana besayihlelela belungiselela ngiseza. Ngiyabonga kakhulu. Makhosi.